Kupetululwe ngisho intwala sezifikile ezikaPieter Groenewald ejele laseSun City. Angiqale ngobingelele ngwamukele le channel eMaswidi Media Production akubingelelayo umxolisi Mvana kaDlomo. Makuthi uyaqala ufika le channel ngalokuthi ngenzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe maqedwe bale video, ushaye like bese uya comment kulolu daba namhlanje nganza kwethu. Njengoba ke nibona la escreenini senu amaphoyisa afikile ejele laseSun City, afike ke apetulula yonke into ekhona. Nami nje ngimangela ukuthi kanti ejele kukhona ke izinto ezingaka njengoba ubona escreenini sakho, kukhona amafoni, kukhona ke izidakamizwa, khona amaphilisi, khona ogwayi, khona umachacha, khona omabhodo, amapani, ezinye nje iboshwa ziphekela zona, khona omabhakede, khona okudla, yonke into ongayicabanga. Bekukhona ngisho ama TV, hayi nje iTV encane kodwa iTV enkulu, khona ngisho lena ke nesibhono, kudlalwa ama PlayStation. Ayikho into engekho lapha na ke ngaphakathi. Bafike ke bayiveza ke lento nje kwi lifetime yami, ngasho ukuthi ke kungokuqala nqa ngibonwa kungenwe ejele kuyopetululwa ngale yandlela. Kungene ngempela ke mnumzane Pieter Groenewald. Le ndaba nje iqale ke ngalesi sibosshwa esasikade siposte kwelinye, kodwa lona sona sasingekho kuleli jele, sasikade nje sikwelinye ijele lesi ke sasikade siposte le video yaso ke lithi kumnandi ejele baphila kamnandi. Hawu ke wasebona kumnumzane ukuthi hayi asibe sesingena ke sibe sesibabheka bonke njengamanje ke baseSun City ke kushuthi baseza ke nakwamanye amajele afana noNcome, oPomeroy, onke nje amajele ongacabanga lapha eMzantsi Afrika. Kushuthi ke baseza buka nje izinto abasitholile kuleli jele laseSun City. Awubheke nje mina ngiyayibuza ukuthi ke zingene kanjani lezi zinto ejele. iTV nje ngoba inkulu kangaka yona ingene kanjani ejele? Khona ke ngisho isiboshwe esidlala igame, awucabanga uboshiwe ngapha ke udlala igame. Kana wethu aqhubeke uyibonele zonke ke igameke bekade zenzeka kuleli ajele. Mangabe usuqedile ngeze iqiniso ukuthi ucofa subscribe ya like bese ucomment sidibane kwi video landelayo. Ngiyabonga. Now, the entity that I have mentioned, since the is busy with some of the inmates that have been down and they have been saying thousands on them this afternoon, and then now they are very busy. They are busy. Some of them when they go take themselves officially telling them they must put their hands on their feet because now they taken by an EST member, which is me. Yeah, I'm very interested. I'm not about that. One side. Look, that's all. Simple look. Colleagues, you want to get each and everyone Mata review.